Kwakumele ngikukhulise. Kodwa sasingekho ma isidingo sokuthi ngiyaphinda ma sasingekho isidingo sokuthi ungiqambele amanga. Ngiyaxolisa nje ngithini Sasingekho isidingo mntanami. sokuthi ungcwabe umuntu ephila. Sasingekho isidingo sayo yonke leyo into leyo. Awu ngaze ngayithwalisa kanzima. Ngaze ngayithwesa kanzima ngangithi ngiyakha kanti ngiyabhidliza. Awu mntanami. Uyimoshile impilo yami mama. Awu mntanami. Uyimoshile. Awazi wangenza lana. Ufuna ungitshela ukuthi yonke le minyaka ma ubaba wami uyaphila wena uyangifihlela. Hlisa umoya ndodana. Bengigazi nami ngane yami. Bengigazi kodwa Awunalo ilungelo lokungibiza ngendodakazi. Awunalo ilungelo lokungibiza ngendodakazi mina awungazi. Awungazi. Mntanami, ima ngichaze mntanami. Cela ukuchazela mntanami. Ma waye kodwa ungifihlela into enje. Iminyaka eminingi kangaka phethu. Bekunzima ngane yami. Bekunzima uyazi angisebenzi. Ubonile ukhule kanzima. Ngibamba ngiyeka ngane yami. Bengizothi ubaba wakho uphi? Mesejele. Vele ufana nomuntu owafa ngoba wakushiya usesiswini. Nami bengingazi ukuthi ngizomthathaphi. Kodwa besingekho isidingo sokuthi ungiqambele amanga ma. Besingekho isidingo sokuthi ungiqambele amanga. Owami mntanami. Angikhona ukuthi wena lo ngibhidra kanje. Awu kodwa ngane yami. Hayi bo Nkosi yami wena doti. Uwa lana. Uwa lana. Ngane yami. Angikhona. Awu ngane yami. Ngane yami. Ah. Uyabona wena uzongikhathala ngane yami. Ay. Cela umhlalise umhlalise phansi. Hayibo hayibo. Cela uphuze amanzi. Uzongikhathala nengane yami. Uzongikhathala nengane yami. Hawu. Yabona-ke mfethu. Awu wami mntanami. Lento njengoba isiyenzekile ngiyayixolisa mina nguMalandela neNyoni TV nabo bonke abantu abasiphethe. Ngiyakuxolisa lokho kuwena. Kodwa mina engikufisa kuwena ukuthi le ndlela nonoma yinini uma ufisa uma kukhona ofisa ukukwenza noma ufisa ukukukhuluma noma ufisa ukukulungisa ungazithatheli izinqumo wena futhi lento njengoba isiyenzekile ungayikhipheli ngaphandle kubangani uyidiscussa nabo ngicela lento silungiseni ngendlela unekusasa elikuhlalele unempilo ekuhlalele ende musa ukushiya sisi abazali noma musa ukushiya abantu abadala bekhala ngemuva ngiyazi isinqumo ozosithatha manje uzosuke uthatha isinqumo esingangeminyaka yethu nami ngimncane Bapha abazali okhuluma ngabo. Laba abangiqambela amanga mina impilo yami yonke. Abangiqambela amanga impilo yami yonke mina kusho ukuthi angikwazi umndeni wami kahle kahle. Cha we sisi wami kuno kunobhuti osibhalele la. Eh igama lakho langelihle angazi noma uyamazi. Langelihle? Yebo. Hey. Ngiyalingwa. Awu awuthi ukusondela kancane ba. Hayi. Ngifikisela ngokushisa nje uma ungiphathela lelo gama langelihle. Yebo yena osibhalelile osithumile la ekhaya. Hayibo. Langelihle waboshwa. Sejele unithume kanjani? Angicabanga ukuthi ingakho ngithi mina sesawusinika ithuba sithi ukuchaza nje kafushane. Eh umuntu osibhalelile uLangelihle wakaNdlovu. Eh odabeni lokuboshwa nathi ke wasibeka kulona kodwa umuntu ofisa ukukhulumisana nawe. Okay, ungakhuluma bhuti ukuthumeni. Uthe kune kunengane la ekhaya ayizalayo. Sanibona ababukeli emakhaya. Ngikhuluma noLangelihle wakaNdlovu. Eh nginenkinga lana ngibhalele Inyoni TV ngaphansi kohlelo kwenzakalani. Eh obekuyisifiso sami bekukuthola uma umntanami nomntanami la abakhona. Ngase ngicela ukuthi cela bengifunise yena. Ngoba ngahlukana nabo ekuthenini ngigwetshwe early ngama-2000 ngagwetshwa ngahlukana noma yomntanami esakhulelwe kwawuboshwa kwami nga-athenda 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 lagcina icala lingigojele ngahlukana lapho-ke noma ngane yami nomntanami bengicela ukuthi abafowethu bengifonise yena kungayintokozo kumina uma ngase bemthole Owami. Ma. Yebo ndodakazi. Sawubona. Ma kwenze njani? Wakhala. Ma khuluma uright baba kwenzakalani? Hayi uright baba, usasemsebenzini kanye. Uright. Uyaphila sisi? Ngiyaphila. Ya mina igama lami nguMalandela. Eh sisuka kwi kwiNyoni TV. Eh i-channel elapha ku YouTube. Elekelela nje abantu mhlawumbe abasuke bedinga ukuthi bexhumane kungaxhumaneki. Ubhuti lo esihamba naye uLangelihle wakaNdlovu. Eh ngicabanga ukuthi wayekade ke ezwana noma wakho esikhathini esedlule kudala ke. Eh so ke ubekade edinga ukukhuluma noma wakho ke so ngicabanga ukuthi ngokwenkulumo abayikhulumayo iyona yenza ukuthi umakhe egcine bakulesi simo kodwa akukubi. Hayi ukuthi mhlawumbe uma wakho kukhona la ashawe khona noma kwenzekaleni cha. Akukubi. Manje ngiyathuka mina ngisacela ukuthi mhlawumbe nisheshe ningichazele ukuthi kwenzakalani because ngibe ngimbone nje ngiyathuka ngi-understand ngampela ukuthi kwenzakalani. Naw sengifica abantu bagcwele indlu ngisacela ningichazele nje mhlawumbe ngokushesha. No abantu abagcwele indlu amagadi abafethu abasigadile njengoba sisuke sisebenza ke sihamba. So uma wakho lo bebekade bexoxa ke shuthi kunenkulumo kade benayo ke ngobudlelwano ababenabo kudala ke. Owami ngane yami. Angithi yazi ngiyakuthanda. Ma ngicela ukhulume uyangithusa right now angi-understand kwenzakalani ngicela ukuthi ungichazele isitori ukuthi kwenzakalani ngisheshe ngazi cause angithandi uma ngikubona unje. Ngane yami. Uyazi ngikukhulisile ngingedwa. Ngaze ngathola ubaba lo. Umzimela. Sakukhulisa naye ngoba ngangikutshelile ukuthi awunaye ubaba washona. Ngikulalela. Ngaze ngiqale ngithini ngane yami. Kodwa yazi umzimela uyakuthanda ngithi. Ma ngicela ukhulume kwenzakalani? Nami ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda nami mami ngicela ungitshele ukuthi manje kwenzakalani. Ulanga elihle lo. OwakaNdlovu. Ngangifuna mntana ungalokhu ngibuza ngobaba wakho. Ubaba wakho wangishiya ngane yami ngikhulelwe. Ngaze ngazala. Ngakukhulisa kanzima. Engekho esejele. Ufuna ungitshela ukuthi yonke le minyaka ufuna ungitshela ukuthi yonke le minyaka ma ubaba wami uyaphila wena uyangifihlela Hlisa umoya ndodana. Bengigazi nami ngane yami. Bengigazi kodwa awunalo ilungelo lokungibiza ngendodakazi. Awunalo ilungelo lokungibiza ngendodakazi mina ungazi. Awungazi. Mntanami. Yima ngichaze mntanami. Cela ukuchazela mntanami. Ma waye kodwa ungifihla into nje. Iminyaka eminingi kangaka phethu. Bekunzima ngane yami. Bekunzima uyazi angisebenzi. Ubonile ukhule kanzima. Ngibamba ngiyeka ngane yami. Bengizothi ubaba wakho uphi? Mesejele. Vele ufana nomuntu owafa ngoba wakushiya usesiswini. Nami bengingazi ukuthi ngizomthathaphi. Kodwa besingekho isidingo sokuthi ungiqambele amanga ma. Besingekho isidingo sokuthi ungiqambele amanga. Mntanami. Angikhona ukuthi wena lo ngibhidrayo kanje. Awu kodwa ngane yami. Hayi bo Nkosi yami wena doti. Uwe lana. Uwe lana. Ngane yami. Angikhona. Awu ngane yami. Ngane yami. Ah. Uyabona wena uzongikhatha nengane yami. Cela umhlalise umhlalise phansi. Hayibo hayibo. Cela uphuze amanzi. Uzongikhatha nengane yami. Uzongikhatha nengane yami. Hawu. Yabona-ke mfethu. Awu wami mntanami. Ah, Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda ngane yami bengeke ngiwe ngivuka nawe. Ngangiyokukhipha. Ngangiyokukhipha ekushiya usesiswini. Kodwa ngoba ngangikuthanda ngaze ngathi owami. Ngoba wawuwowami ngedwa. Pho kungani wangiqambela amagama? Kungani wangiqambela amanga ngoba nami kwakumele Ngangizothini ngane yami uhlale ungibuza ubaba wakho ngangizothini? Ngangizothini owami? Eh owami owami sisi wami. Awe. Owami. Kodwa. Nkosi yami. Ngicela umnike ithuba uGatshena mhlawumbe akuchazele nawe ukuthi le minyaka enga engekho eduze kwakho ubebhekene nani. Yo. Awe. Ngane yami. Owami Kodwa owami mntanami wangiqhatha lo doti. ngiyakuthanda Wangiqhatha. kakhulu mntanami. Wangiqhatha lo doti lo. Bengakulahlile. Isimo engabhekana naso. Awe. Isimo ebengibhekene naso mntanami. Awe. Nale yecala la 25 years angiyi-understand mina ukuthi yini kanti lo uzubosha iminyaka eminingi kangaka. Mntanami ngizokuchazela isimo uma sesidlulile kulesi simo esiyisona. La siqale siqale ngalesi simo mntanami. Bengithanda mntanami ukubheka. Bengithanda ukunakekela njengazo zonke iy'ngane. Amandla ebengingenawo mntanami. Ekuboshweni kwami emva kokuthi sengibuyile ejele mntanami. Amathuba okuthola amatoho uma kuney'thupha ey'ngcolile mancane. Ngisho ngizama la kogoba iqolo mshana. Kuyabheda. Mina ngikaze ngithi Manje ngifuna mnta- imali. Into ebengiyidinga mina uthando likababa. Ngiyazi mntanami. Into ebengiyidinga uthando likababa ongizalayo mina. Ukuthi abe khona la eduze kwami. Ngiyazi mntanami. Ngicela uxolo mntanami. Ngicela uxolo mntanami. Yini yona esikwenza ukuthi kubuye ke manje usuqala ususosibheka manje. Kuyingoba mntanami sengibonile ukuthi ingane nengane iyamdinga uyise. Asisakudingi. Ngiyaxolisa ukuthi ngisho lokhu kodwa sinomasi right manje. Mtshele. Asisakudingi. Mtshene, mtshene mntanami. Asisakudingi manje empilweni yethu si right. Owami. Mtshene, he. Owami. Mtshene. Owami. Kunezinto empilweni Mtshene ya. omele uzazi. Asisamdingi thina. Kunezinto mntanami ezingavala impilo yakho ngenxa yesibongo. Into engilethe la mntanami ukuthi kumele kulunge izinto zakho. Into engilethe la Lokho mntanami. kwakumele ukucabange uphume ejele ngoba uthangani kade waphuma. Kwakumele ukucabange ngaleso sikhathi loso. Hayi ukuthi emva kweminyaka emingaka usuzocabanga ukuthi usuzosifuna manje. Ngiyaxolisa mntanami. Angicabanganga ngesasikhathi. Kodwa manje mangicabanga futhi mangikwenza. Mntanami. Cela intethelelo kuwena. Ucela uxolo ubaba wakho. Akalideserve. Kuma wakho nawe. Akalideserve. Akalideserve uxolo lami. Yonke le minyaka le bekumele ngabe kade weza wasosibika noma mhlawumbe ngabe iyasheshe yalunga le nto. Ngazama mntanami ukufika la ngihlala khona nomama wakho. Ngafika kwathiwa alikho. Ngafuna amanamba ayeni. Nawe ayithola inamba kama wakho. Ngabuza ukuthi uma wakho washiftelaphi. Bathi abamazi. Ngazama nazo zonke izinto ngazama. So kwase ngise ngacela abafowethu ukuthi ngicela ningisiza kwinyoni ukuthi bekwazi ukuthi bengitholele uma wakho. Ngethemba lokuthi la ukhona usaphila. Kanti ngempela ngomdali usakhona usaphila. Ukube sewashona ubuzokwenzani? Ukube sewashona ubuzokwenzani? Ubuzokwenzani? Cela ehlise umoya mntanami. Owami. Owami kunento ebalulekile kakhulu esingayinaki thina njengoba siyingane esikhula. Uma kuthiwa umzali umzali leli gama elithi mzali lakheka ngokuthi umzali ukuzalile hayi ngokuthi ukukhulisile. Kwakufanele kuthiwa umkhulisi ukube kwakungafanele kuthiwa umzali. Kunethuba ekufanele sibabonge kulona lokuthi bazizalile saba khona-ke emhlabeni. Ukuthi amacala abo noma izinkinga zabo zithini ezinye izinto zifuna ngathi ungehlisa umoya kuzona ulalele. Ukuthi wami baba kade washona. Angithi Ngikwaziyo mina lokho sengamukela ukuthi umuntu enginaye empilweni uma Oh, okay ke. nomzimela lo ngimaziyo ukuthi yena baba wami kokhona empilweni yami njengamanje. Okay ke owami ngiyakuzwa lokho angiphikisani futhi nakho angikuphikisi kodwa ngokwezimo ubaba wakho naye ababhekene nazo noma wakho isimo waye kubuhlungu ukuba umzali ungasebenzi kubuhlungu ukuba umuntu wesifazane ungasebenzi kodwa uhlalelwe ingane uma ikhala ifuna i-purity noma ifuna i-parish noma ini uma umuntu wesifazane kusiya kakhulu kuwena uma ikhala ngiyacabanga ukuthi naye isinqumo esathathwa uma wakho wayenzela wena ukuthi ukhule ube ngaka shuthi wena unomuntu okuzalile waba akumnikezi unomuntu okuzalile sokuthi angiqambele amanga kwakumele understand ukuthi mina into engiyidingayo uthando neqiniso lokho ukuthi bangiqambela amanga mina kusho ukuthi akekho umuntu ongithandayo kahle kahle no. bonke labantu ekade ngiphila nabo bangiqambela amanga mina impilo yami yonke bangiqambela amanga siyakuthanda ubaba uyakuthanda o-anti bayakuthanda siyakuthanda sonke ngane yami siyakuthanda okay owami okay owami okay owami angithi angithi yabo ukuthi njengamanje owami sikule nkinga esikuyona ukuba ngumsindo nokuhlehla ukuthi obani abangithanda obani bangithanda akuzosisiza njengamanje into esengiyifisa kuwena sengifisa mina silungiseni kusuka la yabona njengoba silendlini uma siphuma sengifina sengifisa mina silungiseni kusuka la kuya phambili unempilo e, eningi kakhulu ehlalele nekusasa eliqhakazile uma owami uma sizoyeka lento noma uzoyi uzoyiduba noma ungafisi ukuthi ilunge ngendlela eright kunabantu abadala abakha ozobe ubashiya bekhala ngemuva inyembezi zomuntu omdala azizinhle aziyona inhlanhla lento njengoba isiyenzekile ngiyayixolisa mina ngumalandela nenyoni TV nabo bonke abantu abasiphethe ngiyakuxolisa lokho kuwena kodwa mina engikufisa kuwena ukuthi le ndlela nonoma yinini uma ufisa uma kukhona ofisa ukukwenza noma ufisa ukukukhuluma noma ufisa ukukulungisa ungazithatheli izinqumo wena futhi lento njengoba isiyenzekile ungayikhipheli ngaphandle kubangani uyoyidiscussa nabo ngicela lento silungiseni ngendlela unekusasa elikuhlalele unempilo ekuhlalele ende musa ukushiya sisi abazali noma musa ukushiya abantu abadala bekhala ngemuva ngiyazi isinqumo ozosithatha manje uzosuke uthatha isinqumo esingangeminyaka yethu nami ngimncane bapha abazali okhuluma ngabo laba abangiqambela amanga mina impilo yami yonke abangiqambela amanga impilo yami yonke mina kusho ukuthi angikwazi umndeni wami kahle kahle ngiyakuzwa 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 owami Awu ngabe ubuyaphi kodwa langa. Awu. Eish. Awu. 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 Hey. Owami Awu kodwa ubuyaphi? ngizozilahla kuwena mntana. Awu kodwa ubuyaphi? Awu. Maningi amagama ebengiwacabanga ukuthi Hey. kuzothi ubaba wakho isiboshwa, ubaba wakho ukuthi, ubaba wakho ukuthi. Awu. Kodwa ekugcineni kuphoqile mntanami ukuthi kumele ngikufune ngize ngikuthole. Ngoba uyithambo lamathamba ami mntanami. Namanje angizwisisi mina ukuthi yini kahle kahle kwenza ukuthi manje ufike la uzosimoshela ke wona lo mndeni lo Ngoba ebenginawo. mntanami ngibona izimo ezenzakala ngakhona emndenini. Uthole ukuthi ingane ivinjwe izinto ezincane ukuthi ibe nenqubekela phambili. Uthole ukuthi ingane ifundile inamajazi inayo yonke into kodwa ivinjwe into encane ukuthi ithole umsebenzi ibe nenqubekela phambili. Angifisi lokho kwenzeke kuwena mntanami. Ngifisa ube nempilo enhle eqhakazile mntanami. Ngifisa ubuye ekhaya wenze izinto zasekhaya. Khona impilo yakho izokwazi ukuthi iqhakaze. Akuchazi futhi lokho ukungenelela akuchazi owami ukuthi uma ubaba wakho kuya ngokuthi imindeni iyalungisa akuchazi ukuthi uzokhohlwa abantu abakukhulisile akuchazi ukuthi uzokhohlwa yiwo wonke umuntu obe nesupport kuwena kuwukuthi nje ubaba wakho akwazi ukuthi alungise izinto wazi na ukuthi nangu baba uyabo. Ilokho nje akucela akachaza ukuthi usuyasuka ke manje kuyo yonke impilo akade uyiphila usuza kuyena cha akakuphuci lolo lungelo. Kodwa nje uthi ukuvela nje ngasesayidini lakhe kulungelo kokulungayo. Uzazi mntanami ukuthi uvelaphi. Uzazi ukuthi makonakala izinto uzothintaphi. Wazi ubaba bakho omncane, wazi izihlobo zakho. Uma wakho wezama ukuthi ukhule owami. Wezama ukuthi ukhule. Wengeke kwazi ukubonisana nawe esinqumeni wesithatha ngoba wawumncane. Wezama nje ukuthi ukhule naye. Hayi ukuthi angifisi kube khona umuntu engathi unephutha kuyo yonke lento. Izimo ezehlela abantu abadala. Nathi sazoba badala. Mhlawumbe thina sohlele ngaphezulu. Uyabo? Sisakhula. Akekho umuntu othi mekhula ecabanga ukuthi ngifuna ukuzala ingane engiyoyinikezwa omunye ubaba. Izimo ezokufica ngokwaloso simo osuke usubhekene naso ngaleso sikhathi. Sisazoba abazali nathi. Mhlawumbe zethu iy'nkinga ziyoba ngaphezulu. Nika abazali ithuba owami ucabange ucabangisise kodwa ungakhulumi nabantu bangaphandle. Uma kukhona into oyifuna ukuyikhuluma nanguma wakho ukhulume naye. Mina ngibona ukuthi abantu bangaphandle kusho ukuthi ibona abazongi-understand abangani bami cause ibona abafana nami njengamanje abazodideka abangayazi le nto le. Abafani nawe sisi. Abafani nawe. Abanazo le nkinga esinazo. Le yabona into esikhuluma ngayo la abanayo. And njengoba bengayazi futhi bengakaze bebe kuyona. Isiphi iseluleko abangakunika sona esizosisiza? Singayenzi leyo nto sisi. Singathathi inkinga zasekhaya siyise ngaphandle. Ibona labantu ababengisaphotha mina ngaze ngitshela ukuthi ubaba wami washona. Ngangakwazi ngangakwazi ngisho ukumngcwaba. Ngangakwazi ngisho ukumngcwaba, angazi lutho, angazi imndeni wakhe. Bengikhuluma mina la ekhaya, ngikhuluma ngikhuluma indaba yababa ngathi ngifuna ukususa ukukhuluma, ngathi ngifuna ukususa ukukhuluma la egcekeni. Ngiyaxolisa mntanami. Ngixolele mntanami. Awu nami ngangenza ubuhlungu. Engangibuzwa nokuhlupheka nosizi engangikulona. Ngangingazi ukuthi ngizochaza ngithini owami. Ngangingazi mntanami. Ngangingazi mntanami ukuthi ngizokuchazela ngithini. Ngangingedwa. Ngingenabani ngingasebenzi. Kwakumele ngikukhulise. Kodwa sasingekho ma isidingo sokuthi ngiyaphinda ma sasingekho isidingo sokuthi ungiqambele amanga. Ngiyaxolisa nje ngithini Sasingekho isidingo mntanami. sokuthi ungcwabe umuntu ephila. Sasingekho isidingo sayo yonke leyo into leyo. Awu ngaze ngayithwalisa kanzima. Ngaze ngayithwesa kanzima ngangithi ngiyakha kanti ngiyabhidliza. Awu mntanami. Uyimoshile impilo yami mama. Awu mntanami Uyimoshile. Awazangenza lana. Awazangenza. Wazongixabanisa nomntanami. Awuphuma uhambe, phuma. Phuma uhambe. Phuma la ekhaya. Ah. Hey, awumthathe kwamanje, awumyise emotweni mkhize. Ungaphinde ubuye. Ungaphinde ubuye wena la. Ungaphinde ubuye. Hamba la. Uyinja mani. Ithi wante nje. Kwanina hambani. Kwanina hambana nizinasixazululo. Bengizodala inkinga la ekhaya. Nizongixabanisa nomntanami. Animazi ngimkhulise kanjani. Kwanina phumani nihambe. Phumani la ekhaya. Phumani. Phumani ngishiye. Asikwazi Phumani ngishiye. Asikwazi ukushiya isimo sinje Magumede. Asikwazi. Ningiqhathe nengane Sizama yami. ukulungisa la. Ngizothina enganeni yami. Kumanje idubile. Mayihambe ilahleka mina ngizoyithathaphi. Awe. Awu kodwa Nkosi. Awe. Awu. Mfethu. Owami. Awubuya kuma wakho. Buya kuma wakho. Awu neyikhathi mndeni. Neyikhathi mndeni nina.